Abashayeli bamatekisi badume ngokungawuhloniphi umthetho. Manje umasipala waseTshwane usunqume ukubafaka ngaphansi kohlelo lwe-BRT kuloya masipala. Bangu-45 abashayeli bamatekisi abazoshayela amabhasi esigabeni sokuqala salolu hlelo. Phezu kwalokho kunamasheya akhona angathengwa ngabanikazi bamatekisi abakwazile ukukhipha izimoto zabo ukuze kungene lolu hlelo. Umzila wokuqala usuka enkabeni yedolobha ubheke eHatfield. Taxi industry was regarded as violent, but now you can see in Tshwane there's no noise. Everybody's buying in to say this, it looks like it's going to better my life. Umasipala uthi bonke labashayeli bamabhasi bathole ukuqeqeshwa okunzima. It was almost a mindset change that now I have to wear a tie when I go to work. I have to be courteous when people come into the bus. I want to smile to them, greet them. Yes, we are forcing them to do that because we've signed a bus operating company agreement with them that actually attracts penalties. Lamabhasi akhiwe abamaphansi ngobuchwepheshe besimanje obuqinisekisa ukuthi kungeneka kalula kwabahamba ngezinyawo, abahamba ngamabhayisekili, ngisho nalabo abahamba ngezihlalo ezinamasondo. We've got the advanced public transport management system that is able to track even the driver's behavior. And we are able to monitor along the route how the bus transverses. Ukusebenza ngokuphelele kwalamabhasi kuzoqala ukusebenza eminyakeni emithathu ezayo.